Sithokozani bagogo nomkhulu. Bagogo nomkhulu, life is too short. Life is too short ukuthi you can have an opportunity ukuthi uhambe ushintsha indawo la ulashwa khona ungene ngapho uphume ngapho ungene ngapho uphume ngapho. You need to take a decision ukuthi what is it that you want to see happening in your life? What is it that you want to see ngempela moving forward in your life? We often blame traditional healers. Usbanibani akasebenzi, usbanibani in. But what is it that wena you are doing in full force in making sure ukuthi izinto zakho ziyenzeka? That's a question. It's a quick question. And remember, I'm still coming up with what went wrong. I'm still coming up with episode number 2. Okwamanje I'm saying ukuthi uyazini ukuthi wena uphethwe izibongo ezu2 sekhaya koma wakho sekhaya kini njengoba ubona lana evidweni whereby kunezindlu ezu2 enye representa abasekhaya koma wakho enye irepresenta abasekhaya kini kunenkambo ezu2 olunye ukhamba representa abasekhaya koma wakho olunye ukhamba representa abasekhaya kini bese kuba nezibani ekhanyisele both izindlu noma imizi noma both inkambo. Ngani zakwethu asibambisaneni asambeni sonke. Baningi ke abafika la ekhaya but Gogo vala kancane. There's a guy who was here this morning. Uthi kimi it's a Monday today. Uthi kimi hey Gogo on a Good Friday umndeni buhlangene udikida udaba lwami kuthiwa mina ngiphehla amanzi amnyama kuthiwa angivale kancane ngiyathakatha manje ngizocela Gogo ukuthi angivale kancane ngithi no, there's nothing I'm going to do but mana kancane ngase ngithi kena hamba uyosejenza wahamba kayosejenza. He was thinking ukuthi kukhona enguvalayo kanti ngivula even more. Guys, listen, this thing happened today. It's Easter Monday today. It happened today, this morning. And then wasetshenzwa waqeda ifoni yakhe bevalile wasetshenzwa waqeda while he was waiting for treatment yakhe and then wavula ifoni. Yey uthi kufona abantu bekayithe ukuthi bayambalekela in bayafona kwavele wavuleka kakhulu in ngathi good shot angikwazi ukuvala mina ngiyavula phela ingakho ngomavula kuvala emzini noma emadoda uanti usha umncaba uhlehlile umantombazana amcenyama noma engenayo indaba ezithu indaba komkhulu. So ngani zakwethu uma ufikela ekhaya ufuna usizo please don't come here to test me. Come here if you really know what you want in life, and then we open that and that's it. Angikwazi uvala ngani zakwethu. I'm not boasting for you. It doesn't matter how much you give me. Kunabantu abafika ngemali zangempela bangiphe ngiyithathe kodwa ngibatshene futhi ukuthi angikwazi ukuvala. Angikwazi ukuvala. So this video I'm just showing you ukuthi why ngivula. Even if somebody can fake this and can do lezi ndlu lezi, can do as is displayed here and everything, ngeke lunga ngoba akazi ukuthi induku engiyitholile ngempela ezenza izinto zenzeke zitholaka laphi. Akazi. Imfihlo yabantu abadala, imfihlo Gogo nomkhulu. Siyathokoza Gogo nomkhulu. Asibambisaneni ngani zakwethu. Iseyinto nendlela esazoyihamba. Sencane lokho ngisakwenzile. Sekhule ngifuna ukunenzela kona.
Nkosi.